Africa my continent, Africa my home. Sise South Africa, sise Africa. Seking Cetshwayo idistrict, umasipala eMfolozi. Councillor uthe what bani? What 11. KwaMnyango la ekhaya. Isibongo. Angazi zoqala kanjani. ngoLwesihlanu ebusuku bekumhla ka30 kuJanuary 30 ebusuku ngo9 lapho nje kwehle isika kwehle umuga kwenzeka inhlekelele yengozi ku N2 akwashikishela namhlanje ke isonto yenzeka nje lengozi vele sisakhungathekile ngoba kulona leli sonto elidlule phela kwehla ingozi lapha eLotus Park ku Espingo kwashona abantu abawu11 besebhiza akaqedwa namanje akaqedwa ukuhlonza ama families imindeni yalabantu abashonile abekaqedwa bekaqanda bakhona umuntu besikade samtholile ngosuku lwesigameko waba umuntu oyi1 ebusuku ke ngoLwesihlanu nakho sekuvela lezi ndaba sila ekhaya ke kushone abantu njengamanje bayisithupha 6 makushona abantu abayisithupha angazi ukuthi ungayichaza kanjani kodwa ngizovele ngiyisummarize ngenze ibemfishane ngithi awucabange makufika umbiko ukuthi kushona abantu abayi5 bese ke kuhamba kuphela usuku olodwa bese kushona omunye sebe u6 ungaka kwinyi kuzofuna ukuthi leli isonto ke ngoba lisomluka sekufuna ukuthi beyabahlonza awucabange umuntu ozobe kuleli ithimba eliyohlonza abantu abawu6 bomndeni owodwa fast forward asambe siye lapha sekwenza ipostmortem abantu abazobe belapha kwenza ipostmortem yabantu abawu6 bomndeni owodwa fast forward asambe mabezolanda ngoLwesihlanu noma bazoncika ukuthi kungcwatshwa nini mase belandiwe ulandwa amabhokisi awu6 ezemndeni owodwa cabanga ke mayingene imoto lesekufuna kucatshanga ukuthi ngoba into abazoyicabanga ngoLwesihlanu bezoyicabanga manje ukuthi hawu sizobafaka bonke labantu bazongena endlini yodwa bonke ngeke ngene endlini yodwa sekufuna manje kuhlukaniswa abantu abazohlala emakhandleleni ukuthi hayi ababili mhlaba bafaka gogo omunye afaka endlini yaphuthi omdala omunye afaka endlini yaphuthi omncane yinto leyo ezobiyenzeka same time lo ka uzobe phethe ihlahla uthini uhlala kiphi imoto uhlala bazohlala kuzoba nabantu abawu6 abaphatha ihlahla izimo zempilo seyishintshe kakhulu uma sesivuka sebeyogezwa ke manje itrauma enye ukumgeza umuntu kuyafana nosuku uyomhlonza endaweni yesigameko sebegezwa angazi mfowethu engifuna ukusho ukuthi bafowethu ayibambe ekhona asibambeni sonke uzozisho ubhuti bese esho ama banking details nifake enikufakayo noma yini siyacela noma yini omakhelwane eduze siyalwazi usiko lwethu amahewu amakhekhe noma yini ngoba ukhansela uselifakile itende zamele wathi organize itende ngoba umcimbi phela uqala that day kufika umbiko so esicela manje akukuningi abaningi ama details esizowezwa sizocela ubhuti uzosinika nje ama banking details asinikeze inamba laba zocontacta khona abakude abafisa ukufaka sivuse ubuntu umphako ongaboli fihla ihlazo kamakhelwane wakho siyazwelana siyahambelana siyanakekelana yilokho esokusho namhlanje okwamanje okunye nokunye sibe sikhuluma kodwa kwamanje bhuti wami khuluma nabantu base-Afrika bese banika ama banking details banike nenamba abazokwazi ukuthi ke sigade futhi siyazi ukuthi ke uthi kunjalo kube khona abafuna ukuskema abafuna ukuganga zonke lezi zinto siyibhekile ba kade siwenza lo msebenzi sesiyabazi ukuthi abantu banjani bhuti wami khuluma nabantu base-Afrika base-South Africa. Ngiyabonga baba Msweli ngibingelele babukeli bakho baba Msweli. Yes. Ngibonge kakhulu baba Khansela efikile la ekhaya ulindani lo ucaleka kusekhako malume la ekhaya mfowethu lo esimbalayo kulengozi engimlamayo ugogo wami
umamncane wami udadewethu ozalwa uye umamncane lowo ingane ezimbili kadadewethu yena lowo njoba ngibabala kusho ukuthi lengozi yehleke lingakwamanandi kahle kahle ku N2 bebebheke enhla i-account kushuthi ngingaze ngande yes i-account esizoyisebenzisa engizocela ukuthi isebenze i-account kaMama wala ekhaya yes mangithi umama wala ekhaya ngisho umama ongizalayo yes uCapitec account 1575440391 izoveza Mrs NS Ndlazi. yes uphinde mfowethu Account number Capitec 1575440391. Ngicabanga ukuthi inamba engasebenza eyocingo u084 605 3533 ngiphinde 084 605 3533. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Ayibambe khona. Elethu nje libalulotho lithi ayibambe khona. Mhlambe kodwa before sihambe ngoba asikwazi ukukhuluma nabo kakhulu bakhungathekile izolo sifikile la ebusuku size sahamba ubone ukuthi abantu abezwa isimo singaphezulu kwabo. Ithina kufuna sithathe lo mthwalo sobeke emahlombe ethu noma yini okunye engikhohlo ukusho ngabe uyi-social worker ngabe i-clinical psychologist badinga yonke futhi asidingi mhlambe isimo la uthola ukuthi khona kuzothiwa abaye sifuna mobile umuntu ozofika ezakhulume nabo azama ngakuzama yonke into yes i-Department of Transport bayeza bazofika kodwa abasifice kube khona esikwenzayo bengasifici sihleli umakhelwane kasikhuluma ngabantu basecinci sikhuluma ngomakhelwane ukuthi mawuse South Africa umakhelwane asenze njengoba senza ngezikhukhula impahla zayiqhamuka all over South Africa nalana akasenze isimo esinjalo ake sibuye ngapha ku councilor mfowethu usubhuti wala ekhaya omdala mfowethu tshela abantu base-Africa noma yini ongabatshelana ngifice wena la izolo usuku sahlala nawe sahamba sabuya manje kuseni sizakufica la futhi angibingelele kakhulukazi emndenini wakamnyama nokubhuti nakubafowethu bonke babumswele mkhulu kakhulu umsebenzi mfowethu esenzela wona isimo lesi engingasifisi nje esingafiswa na umuntu ukuhamba kwabantu abangaka egcekeni lodwa okwamanje amazwe kwamina nje ngisaba ngisho ukukhuluma angazi ngizothini ngoba ngiyabazi labantu angazi ngizothini kodwa nje mfowethu siyabonga kakhulu ukuthi niyasilekelela uma senifonela niyeza nibe phakathi kwabantu inhliziyo zenu uNkulunkulu amgcine baba siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu dadewethu kancane utshela abantu kwenzakaleni ubukhona angazi tshela abantu base-Africa. Sanibonani okhulumayo Asanda Buthelezi undodakazi kaMama uMakhosi Mnyango ubebandakanye engozini kanye nodadewethu omdala ngimlamayo nodadewethu omncane ongilamayo nengane kadadewethu encane abaswelekile ngelanga engozini lo mshophi angithoza umshophi noma yini noma angazi ungifikele nami ngoLesihlanu ngangikade ngisalile mina bethi bayahamba nganqaba mina ngathi ngeke ngikwazi ukuhamba nabo ngoLesihlanu ngabuya nje ngohlala emsebenzini ngangena endlini kwathi ngabo9 kwangena i-call before that sebehamba ibusisa mangifonela wangitshela sebedlula kunendawo ngathi mina wathi sina sayobusa thina ekhaya ngathi mina ungahamba kunankinga ngizosala mina ekhaya ngabo9 yangena i-call ngafonela ubhuti amududa mayifona sikhonzene nje mayifona efona ethi ukuphi mina ngisekhaya dog ngitshethe mhlawumbe uzothi mhlawumbe uzongilanda ngoba ngiphaphile ngasala evele ekhaya sekusenjalo ungena i-call inamba engingayazi ngi-aunt umamdalami ukuke ngitshela ukuthi umama noSenaba sekho ngitshela mhlawumbe ngizwanga kahle ngizwe bayaqhubeka bayakhala
ngikhale ngimemeze kuphuma abantu endlini beze ngibanika inamba ukuthi ngicela befonele inamba beconfirme yonke into. Befone ngampela bengitshela umama noSenani ingane kaSena bashone esemthami nogogo nobhuti uVuyani bashonele khona lapho kusisa omncane noBoy basesibhedlela. Ngihambe ekhaya ngingedwa. Ongakhala amakhala bafika bazongisingatha cause ngisihlala enhlabani. Bafika bazongisingatha ubusuku ngabuza bubude bungangonyaka wonke ngihleli ngedwa. Ubuhlungu ngangibuzwa ngiqoqa izinto zamama ezasiswami ezinganasiswami ngingedwa ngiza nakhe ekhaya. Izolo kuvalo belungishaya ngoba ingane besesibhedlela ngisaba ngisho ukuyibona. Ngisaba nokucabanga ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Benginovalo anti kuze ngene icall yokuthi usiswa makasekho ngabo 4. Njengamanje kusele ingane kadadewethu eyokuqala le esalile engozeni idlulisele engwelezana esibhedlela angakayi ukuyibona. Ngiyasaba ukuyibona ngisaba ngisho ukubamba incingo ngoba ngisaba ukuthi mhlawumbe ngase bengitshela ukuthi naye ayisekho. Kuyiyona engisele naye njengamanje. Ithemba lami likuyona ngoba siba u2 khona ubhuti omunye omdala okhona umama engisengisale naye. Ngiyangazi ngidinga umkhuleko noma ngidinga ini understand. Ayidinga ukutolikwa. Social worker, psychologist, clinical psychologist noma ubani ongalekelela kulesimo la ekhaya. Okay, yeah. Okay, ake ngibambe la. Ilokugcina nje lizothi siyacela bafowethu nodadewethu all over the country. Niyalwazi ukuthi mase kuvela isimo esinje akusona esala ekhaya lesimo lesi. Akusona esikakhansela isethu. Into engaba yinhle nje ukuthi umanje singathi abahlali phansi sibambe belokhu besho bethi sicela nisenzele ukuthi lokho kancane kuyobathoba into nje ngabathoba kancane ukuthi behlale phansi bengacabangi indleko bengacabangi lutho lokho ngasilekelela. I thank you.